Hala iThekwini futhi. Ngeke kubamba iforum. Lokhuzana workshop. Hawu akujwayelekile ukuthi umuntu asinde nje othintwa iforum yaseThekwini. Hayibo ngasinde kwawukhisimusi. Ngasinde. Ku-celebrate ngapha wena. Esabheda ngempela isikhathi. Hayi umuntu esabheda. Yini makubambela nje uma ungasixoxela nje usubuyisele emuva kwenzakalani? Hayi ngisho mina iflop engayishaya. Ngafonela isayikwazi yabo. Ngikhulisa ugogo. Mina ubengimbiza ngoma. Ma ngiyeza ukhisimusi cabanga. Mina ngiyeza namhla. Futhi kade si right nginemali sinje kade sikhathile nabafethu. Isikhathi mali right. Bagcina lo siphuzela sibhema usule yahamba. Kwazi kwamnyama. Thenga ngo-12 entatha. Sihleli lapha emabhasini lapha. Umibhasi yaseJozi. Yabo. Kwehla umjidi. Asimehla lo mjidi athi hey. Kamba kanjani? Yes. Abasiphamisela ithuba. Sithine wena siphamisela ithuba. Yabo. Kanjani ithuphela? Ayachaza afika wathi asimba. Ayisho ukuthi bamshaya ngokheya abafethu. Yabo. Ayimshaya ngokheya mina ngigijimela isikhwama. Isikhwama sakhona siyasinda. Ayi ngithi ngiyadabuzela isikhwama. Mavele bamiyeke labafethu. Shithi manje mina ngigijima ngizongena ngaphambi kwasegarage. Hey ngithi manje uthi khona nabo driver mhlawumbe bala ko20 babele igolo. Ngathi ngisadakwe labo driver ngezwe ngekick yakhe. Nami ngibambe kude. Ngiyakela egarage ngangena ngemanzi. Ngiyabona ukuthi ngidlula emotweni. Amabhodlela yini iskipper ngishiya kubona manje. Bangiphathaza. Jaze ngingena phakathi. Bambelele ensimbini yakhona lapho. Angizafuni ukuphuma manje. Bamlanga phansi wayiwoza ndoda. Mina wahleni. Wayiwoza ndoda. Abafeli laba segarage bathi mase ijumpini. 6 ize ngayo. Mina ibizana amaphoyisa. Uthiwa ukhisimusi amaphoyisa. Bathi kanjani? Manje siyabona sebhasa wethu abekona igore abafuthi ababe driver khona uMthetheka. Abekho lapho. Ngisho seyinkinga ke le. Manje inkinga ngilongile la egarage la. Ngiyakubona ukuthi kanjani. Imoto lokuyengena ama-taxi agcwele abantu babuza kwenzenjani kuthiwa ubambe ikhuni kuthiwa simlindeni ozalana. Hayi ngibona ukuthi ayingeke mina hayi bafethu hayi imali ancane ngiyaphuma. Uyaphuma mina ngiyaphuma. So asimdedeleni uyaphuma lo mthi. Hayi bavula isikhala ngibona. Ngiphupha. Lapho vele sengimanzi vele ikhaya. Ngithi mina okay yazini. Ngitshele novese segarage bafo hayi mina ngiyaphuma manje batshela. Athi hayi bafethu kudlwane ufuna ukuphuma ngaze cha. Kuphuma inkosi. Yaphuma. Bonga kanana mina. Baye ubone ba-relax kuthi hayi phuma sicathu. Abajayetawo. Hayi ngiyasho ukuthi manje ngiyabona ukuthi bayanda abantu anje. La ngizophuma ngeyinto ngizogcina kufisa gore sokuthi ngiyamkhipha. Ngibagcwele kahle. Hayi naye angiphuma. Hayi ngiphuma. Awuma ngiphuma ngigehlisa umoya. Yabo mazihamba ngestep sokurelax. Engathi ngize kubona. Ngathi 1 step, 2 step ngize kubona. Ababona futhi ayo relaxing. Awuma ngiqala ngithi amele indawo ehlelayo. Ngathi 1 step. Hawu baba bevula amlanda yabo. Shithi uvula wabo kulandela istep esilandela ukuvala. Ngithi yabo. Sambe vula. Ngathi 1 step wathi ngaphuma phansi kwabo. Ama ngiphuma phansi kwabo. Ngathi ngiliqeda igarage ngihamba ngo240 ngiyakona onzima. Ngathi eqeda ngezwe ngopethi. Esapethi. Ngihamba ngezandla. Ngavuka futhi ayingagijima. Ayingigijima ngibheke manje ngibheke Phathawethe straight. Hayi Phathawethe. Akhoma ama-taxi la. Nabo abafethu bagcwele la bagebhile. Bagebhile ukubamba abantu la. Ukubamba abantu enkonzo. Bagcwele esicapheni. Ayingigijima. Ngibona ukuthi mangidlula la bafethu njengoba ngijaha labantu ngajikela ngale. Bazongibulala ngale ejwayelana labantu. Angiphelele la nawo bafethu la.
ngavula lapha ngacabanga angivele ngiphelele kubona angivele ngifike ngimi hayi bafikela abantu phihle phahla azami zibuke azizecaso try ngeke madoda hayi kade nimshaye mfethu hey shine sonke mani ukhisha umbese wonke umuntu hayi babona abantu ukuthi ngiyayishubile manje hayi bahlehla abantu abangakanani akuthi ngasuka lapho ngihamba ngadraya ngayolala khona ipassage sasinokulala kulona ngavuka ekuseni sengilandwe i-ambulance into enziwa ngo-12:01 ngalala mhlawumbe ngo-past 2 ngaze uthathe i-ambulance ekuseni mhlawumbe ngo-6 kuya-7 ngitshela ukuthi ngafe ngahlale esibhedlela iy'nklebekebe zey'ngozi la ekhanda la emzimbeni bengibhalile labantu labo bengibhale ngempela isikhwama sakhona lapho sasino-8,000 ngicela amafoni ama-laptop awu-3 sona lesi sisinda salo muntu wayiqiqingile impela hayi ngoba wayihlanya ngaso hayi ila ngafunda khona isifundo manje mase ngifonela uma uthi hawu usulibele isibile sayilibele uthi hawu wena uthe uze ekhaya uzenza ikhisimusi uze ikhisimusi edingthini ngimile imali ishobile ayithe yabo kusuka umuntu omdala udlale ngayo uthi yena ngidinga kakhulu uzuzothi ibhadi laba lapho ayingabona iliyaba lapho impela ibhadi ngoba lapho isidingo sasingekho umuntu ngangina imali ngase ngidecide ukuthi ngiyagoduka khona le mali ivusaphi kanjani imali sasiyididisa khona ayesididisa kanzima manje uyabonakala ukuthi ngathi umuntu ade phela ngokudidisa yazi ngikholwa mhlawumbe sekuphele 12 years ngingasayekanga mase uyazi abantu be-MPTV wanini abathanda ukuzwa kumuntu njengoba uthi usushintshile bathanda ukuzwa igemegeme ey'njengazo lezo ukuthi iyiphi impilo obukade uyiphila ngaphambilini nanokuthi futhi yini yakwenza udecide ukuthi ushintshe impilo mhlawumbe yokubamba inkosi njengoba njengamanje kubona uphethe amakhalibhothi uphethe amathini ngicabanga ukuthi usuwenza i-recycling manje hayi ayiyona indawo yona right ayiyona engcono i-recycling yabo mina into engingakutshela yona eyenza ukuthi ngishintshe impilo ngabuka i-situation yami icala ayinankinga yabo imali kodwa i-situation yami ngabuka i-situation yami ukuthi mina ngiqhamukaphi ngizalwe kanjani ngikhuliswe kanjani ngase ngibheka isimo nempilo esengiyikhetha ukuthi manje ngenxa yesimo ngase ngikhetha lempilo kanje ngcono ngiyishintshe lento ngizama ukuthi manje ngiyimise ngenye indlela ezoba ne-understanding ngoba phela kukhona ungazi uwenza izinto ungazi unomqondo wakho ungakakhuli yabo kodwa uthi umqondo masukhulile usuvulekile usubona nawe ukuthi hayibo alright sengikwenzile ukuthi nokuthi nalowo ngiyaboshwa kahle kahle mina kwenzekalani ngami yabo ngasho into kanjalo mina indlela engakhuliswa ngayo nendlela impilo yami eyiyona yabo nje uma ngakuthiwa ngiyakubriefa mhlawumbe kancane mina kahle ngikhulele eMlazi eMlazi ikubuka baba shuthi eMlazi kubuka baba kunogogo khona umkhulu angithi hayi umkhulu ubaba kababa uzala ubaba straight ugogo unkosikazi kamkhulu akamzali kodwa ubaba ufuna ukuthi ungizwe kahle akamzali ubaba akekho umuntu amzalayo lapha ekhaya uma kababa naye wayekhona kodwa ekhona uma kababa eseceleni akagananga ugogo akazange ashade nomkhulu shuthi la mina ngokubuka kwami nami leyo nto only to find out nami sengizokhula kakhulu yabo ngibuka kwami
ugogo lo oshade nomkhulu Yeah. leso sayikwazi lesiya umuntu ade ngayithi bebusisiwe la muntu umuntu mangabe sikhuluma ngeBhayibheli incwadi engcwele wonke lama 10 commandments bewashaya nje ngokuphila kwakhe washaya clean indlela impilo ade iphila futhi ubekade umuntu ongabathola abantwana ngiyacabanga ukuthi ubethandaza behleze ethandaza icela uNkulunkulu ukuthi awu emshadweni wami omuhle angaka nami ngibe nomntwana yabo ngenje owami ozobe wami ngoba bakhona engibaficela emshadweni futhi ke uNkulunkulu ngamandla akhe wasebenzisa ubaba wathola uma lapho no 13 years futhi ungizwe kahle Yeah. 13 years bathandana okay right bamithisana okay alright mbase ke before ngifike emndenini ukhokho wami Yeah. ugogo ozala umkhulu ngoba bebehlala naye lapha ekhaya Yeah. bafikelela Monti futhi ke bathi sebeshada izinto zabo siziba right Yeah. bathola lo mcha imizi yokuqala emchazo lapha eMlazi base be-extendela ngenxa kubo isimo semali kuba ngconywana yabo futhi mengabe efika ngephupho ufika kubani kudadewabo kagogo hayi ugogo lo oshadile nomkhulu kudadewabo wakhe ugogo lo oshadile nomkhulu ovakashile osuka emakhaya Yeah. Shithi mefika ngephupho ufike ngazi ukuthi bahlele ekitchen uyamtshela ukuthi nanga umntwana ungazi ukuthi uhamba naye impela umntwana imphethe nanga umntwana adukhala ngomntwana ngithi ngithathe umfake esiswini sakhe abe nguwakho yabo Shithi iphupho phela kanjalo ukuthi ngakusasa ekseni behlele ekitchen amxoxela ukuthi yazi sisila ngiphuphe umkhwekazi kanje yabo mamezala wakho athi awusengimdala ngaka ungabe ngithatha phi ingane yabo ngitshela ukuthi akuphelanga mhlawumbe isonto noma 2 weeks kabe kufika umanami befika umanami ufika uthulethe ingane la ekhaya ngabe uthulethe ingane la ekhaya avele futhi nabo njengabantu abadala ethi babheke impawu ngendlela abheka ngayo yabo futhi ngicine sengamukele kahle Bafowethu iphupho ayizwa la emndenini futhi ke mangabe si all along ngikhula yabo futhi mangikhula wena mfethu ngingedwa la ezadleni yabo ngihlala nesakwazi ngiyanqamba mangabe ngiphathe umhlaba ngempeleko yabo ayisalwazi sami konke ayikho into eyade ngiyifuna bengayitholi yabo futhi ke ngesimo sempilo yabo Yeah. impilo esisiphila kunabantu ababukiwe forward ngale ndlela ukuthi basebe namaplani abo yabo wena ufike emaplanini kadevele esekhona uyayibona angithi la ekhaya khona ubaba khona uanti khona ubani yabo Yeah. khona nehlobo nje yabo hayi bafika ubalo yabo hayi ngaya la ekhaya lapha la ekhaya right Thema sengithi khula hey shithi into yokuqala yenzeka ngathi ukugula Yeah. la izinto la engithi mina ngokubuka kwami engithi zayiqala khona ukwenzeka yabo engagula bavuvuka inyawo izandla angikwazi ukuhamba angikwazi ukubamba kwenzekala ngabe baqala ukuthi le ngane le ayibhemgwayi se-primary lapho yini wagula emshiyeni bengihamba ngibelethiwe kanti ebusuku kunento ehlezi ifika ebusuku izongicindezela
ingifida lento zayo ingifida lento zayo ngelinye ilanga ngangasathandi lapha kwasenesikhathi side ngigula sekubuhlungu nasenhlizweni manje ngilala ngibheke phezulu umoya ngibheke phezulu ngoba inyawo angikwazi ukuyimuvisa angikwazi nekhanda ukuthi ngiyabonga ngilala nje kanje njengomuntu osembhedeni njengomuntu osolimele unyaweni ethi ukubona anti la kuno-anti osizayo uyangigada shuthi imbhede yethi ihlukene kanje amasingile yabo ngilala ngala ulala ngala shuthi avuke ebusuku ngicathi wayiphisa ukuchama avuke aphume angakhanyisi kodwa la endlini yethu akhanyise passage yabo aye toilet wathi ehamba nje qeda kukhanyisa ngale yabe ifika lento yathi ngqi yahlala esifubeni ay ngithi ngiyatikita hayibo lithu shithi ngamele lami ngoba ngikahlahle mina bengingane angazi ngathi le ngane eziqaqaqa amabone free le ngane eziqaqekile yabo yeah shithi umqondo wami wefasithi lento shithi ihleli lapha kwami yabo ngilula isandla phuthaza mangiphuthaza ngizwe isandla ngizwe isandla sakhona sicijile side mhlambe side ngempela ngezami ngayibhanqa kabili sicijile sithuli side ngivele ngisibambe ngqi ngibamba lesisodwa ngiphuthaze ngala futhi sengiphuthaze sesibili ngisithole yabo sithi izandla lezi ibamba le kanje vele ngibambe ngqi kanje abeme ngibamba ngivuke ngithi awuthi mangifuna ukubona phela ukuthi ibalo ihleli phe kwami kahle kahle mangithi ngiyabona ngisho ukuthi no value yabo nomzimba wonke into yabo reaction mangabe uzovuka utheqe sengiyayibona ke nami nalento yabo vele shithi kanti no anti vele siyabuya vele inyama la anti abuya mtshela anti ngomsacisha ugesa khanyisa khona into ade ihleli lapha kwami ade ngibambile manje anti ukhanyisa ugesi sahlala kwaze kwazi from then inyawo zaqala zathi ukululeka lana nginokutravela ngeke kuboka olate yabo ngibuye abo ngithi mhlambe uma kuyibirthday yami bihlukaniswa kabili ngibe ngala ngibe ngala so the more ngikhula the more izinto zenza ugogo kuyilokhuzana retire wayehamba nami umina kuphela ingane zasekhaya othi ma akekho omunye mina bengimbiza ngoma ngoba bekuma owami umana ngamgcinela tamathoyizi yabona ngazi ukuthi ukhona nje kodwa nje hayi bengafani nje nomuntu yabo uma ngihleze nginaye ugogo shithi retire ngihamba naye umkhulu naye retire bengihamba naye shithi kahle bona bobabili labantu laba bengiphathi kwabo angazi into yasemhlabeni yabo ngeke ngisho ukuthini nokuthini izinto zajika izinto zasijika nje esikhaleni izinto ngathi ngiyabona umkhulu akasayizwa kahle indaba yami akasayizwa ngempela yawo umuntu umethi akasayizwa indaba yakho akasayizwa yabo aze akhulume amagama ukuthi wena phela ungakhohlwa ukuthi thina sakucosha la uma wakho afuna ukujika la emqomeni ungafika ungenza mhlawumbe kanjani yayizwa nami thina sakucoshile akusangabuyela khona emqomeni yabo yabo manje sengikala ngiyasurprise lezi zinto engakade ngingatshelwa zona sonke isikhathi ziqhamuka kwahamba isithuko isikhathi la wathini wadecide ukuthini wathi ayi futhi mina ngilo ngihlisha umzukulu hamba uhlale babakho la nje bakuthiwa ngiyohlala nobaba ubaba
akekho la ekhaya yabo naye ukuboka kama wakhe ayizwe leyo nto ukubamba wakhe uma wakhe saphila lapho ngesikhathi uma wakhe washona ngikhona sengihlala nabo ayi nakhona ngafike ngathola ukuthi ubaba ayi naye indaba yami akakhombisi naye ukuthi unendaba nami yabo ngitshela ingcinamba engabhekana nazo ubaba ushadile futhi la une-flow i-flow uyazi indaba zo-step bani yabo unzima umnceliso ongayizali njengoba ngitshela ukuthi mina ngangibuya ngitshelwe nanokuthi wena uqala wena usaziwasha iy'moto zobhuti bakho nosisi bakho yabo hhayi bo ngibone nayo inkinga nakubaba futhi nenkinga kwenzekalani kahle ngami mfethu lento yangishaya ngathi ngizama ukubamba nesisikele ngizama ukubamba ngesikele ngiyaqala ngiyafeyila-ke manje ngiyafeyila-ke manje ngisuke kubaba ngize eThekwini angifika la eThekwini ngibele ku-Oledi ya u-Oledi ugogo ozala i-Oledi manje athi wo wena wathi ugcina la ngakithini kwena ngathi wena shintsha isibongo ukubuya la ekhaya wathini wena ukwazi ushintsha isibongo so uqhubeka nabo-ke labantu bakho ngeke bafike bakukhulisa urabishi bese ngiza la kumina ekugcineni ngama gcina phandle kwegate kanje ngangena ngisho nangaphakathi yazi hayi wena inkinga manje yazi hayi ngasuka lapho ugogo angenze iplan ukuthi ngiyephi ngiye Lamonti eLamonti-ke ngathi kufanele ukuthi sekhaya ngoba umkhulu umfowabo nje ngisho ukuthi nabo bafikela khona eLamonti shithi umuzi wokuqala nje kaZulu abafikela kona oseThekwini ezabe nowakho umuzi ngithi kuhlala khona-ke Lamonti-ke ngihlala eLamonti ngoba yabona indaba yami nakhona ngihlale kube mnandi kuhamba izinto futhi ngathi ziyajika yabo ngisuke ngibuyele ngize la eThekwini shithi-ke ekugcineni ngizama ukuqonda ukuthi mina from 14 years old bekade ngihamba ngihlala ngihamba yonke into asikho ihlobo engingayihambanga and futhi engikutholile ekugcineni kuba mnandi mengisafika mele kwaphela inyanga kwahamba isikhashana khona kuba noshintsho baqale ngathi abasenginambithisisi kahle ngathi khona amabala sebewabona ngathi khona into esebeyibona unganede ngeza la edrobheni-ke ngathi ukuhlala emgaqweni hhayi-ke wonke umuntu sengithathiswa wasikhotheni yabo nje alright ugogo-ke bese ethi ayi ngeke mfana wami yabona sengizamile uma wakho yena lokuzalayo angeke uma lapho useJozi ngaleso sikhathi afonele uma athi hayi ngeke ngimletha kuwena ngiyakulunga ukuthi ingane ihlale emgaqweni kanje and lapha ekhaya ugogo kuphela umuntu onewali ayizwa lana bonke laba abanye abantu bathi hayi wena manje nawe lokuyihlupha yabo basho ukusho basho wabo basho ugogo lo ngabatholanga abantwana lo ngithi uma uNkulunkulu manasi ume nami wazwe yonke emgodini ngitshela ukuthi right ngithengele ithikithi lebhasi ngihamba ngebhasi enzima ngibheke eGoli ama ngifika ngale eGoli nginefoni yami ngiyonke into yami ngihlalele yonke into ayitangihlelela athi ngiyophumule ngoba usukuma wakho
ngiyakutshela bhuti wami yazi. Ayihlali. Uma la stepfather wakhe yabo. Stepfather naye banaye ingcoza yabo. Shuthi la kunomfowethu waseNewcastle. Nomfowethu lo wasebenza enkampanini ye-chemical yabo. Yeah. Bese losiqiqa ke nalo stepfather wakhe shithi nje umuntu usafika niyazwana. Nalo usafunda umqondo noma usenzana ngazi ngachaza ngithini. Ngitshela ukuthi isiqiqe naye lo muntu esilosicela indawo ukuthi ame kufuma ukuvela amathuba omsebenzi angilokhuzela. Yeah. Angilo. Athini ke lo Razo athi hayi ke inamba angathathi inamba yami athathi inamba yakhe stepfather bese ethi memfonela ngoba hlezi bendawonye futhi balokuphuza ndawonye uzongitshela. Futhi ke kunomfowethu waseMozambique ngoba mina cha ngizosizwa abantu bale ngaphandle. Futhi eseMozambique lo uthandana nosisi oqashe kamakhelwane. Yeah. Shuthi ke already nalo sisi bayazwana. Shuthi le already la bexoxa nalo sisi bexoxa. Shuthi lo sisi ashayeka athi mengibona yabo kuzwele kuyena. Ngoba uyazi nempilo yaseGoli, mina impilo yaseGoli angiyazi. Ukuthi yazi lofana lo. Impilo yakhe kanje engathi angathola indlela ukuthi abe busy yabo. Yeah. Angikhulumela indoda yakhe nje ethi ayifuna usuku ukuthi siyahamba siyosiza. Nangempela sivuke. Hamba kunendawo lapha kuthiwa udlula road amafemu bese uya ngale amajalidi Mayberry Park isiqonqo. Kunendawo kuthiwa iCross yabo. Yeah. Lapha ke mfethu unime khoneni. Most amashangana abantu abasobe lapha most yabo ilaba futhi bangaphandle so nilinde ukuthi nilokhuze abafana baseMozambique la bakhuluma isishangana impela nilinde ukuthi kuqhamuka imoto ezoniqasha nima lapho ngaqala ukujwayela leyo mpilo ukuthi nami just ulokhuze umqondo wami nala endlini bangazi bathi mhlambe sengihleli yabo. Hayi ngihambe leyo ndlela ngitshela ukuthi lo mfethu waseNewcastle wamtshela umtshela ngoThursday ukuthi kufuna abantu abawu20 Monday yena uzongitshela ngoThursday olandelayo. Babonana every day. Lo mbuzo uthi umtshela umfana umtshela hayi buyele endlini yathi le izolanda elinye phalo oqala ngabona ngathi hawo kwenzakalani. Alright, okwesibili oledi bathi lingekho behambile bonke la bephathini kunengane encane siswami yabo umagcina lokhu uyena obahlanganisileke naye lo stepfather. Yeah. Ulele la nami ngilale la yabo. Ngikhuluma ngengane encane ngale ndlela ukuthi ingane esaphathwa yabo ingane esathi inyama inama. Yeah. Ingane esa abo tibhlungu kanjani malibuye oledi liyabuya liyakhanyisa yazivusa hayi ingane right ithi mina hayi right ingane la okay awu kuthe kuhamba isikhathi wathi yabona nayi into engayifuni nobukhotheni bakho ufuna ukuqeda yona nje into yona ngibona manje akuba uphara yini engaphambili enganeni yazi ithi mina ngaphambili enganeni athe ngisho isithweni sangaseso ingane yaba nje ngaphambili yazi ingane yagcwala ama-sperms esithweni angaseso abo inhliziyo yami mfethu ashona phansi bathi awukwelede ekuthini nguye ila ngagcina khona sengifaka imibuzo agcine simholele ekutheni angitshele straight ukuthi hayi phela lalela la wena mina ngakutshinga kini emgqomeni ngoba ngangazi ukuthi awena uyiphutha ngangakuplanelanga angikubali ingane zami wena u-exist enganeni engiyizalayo ufane nento engekho njengoba ngasisakuthinga kini angilinde ethi lokuhluphana nami manje
lo ngihlupha ayizo le nto mina ukuthi kini baxosha mina ngihlangana lokho mina akufika ngitshinga kini emgomeni babona kini benze njani ngoba bakuthatha mangabangela mina isicefe ekseni nje emaphoyiseni yabo lapha ngalala ngingalele kwasa mfethu yabo makusa sange lapha ekhoneni lapha siyobheka amatoho lapha isihlezi ayivuka yakhona ngivuke hambe yabo inhliziyo yami igcwele inyembezi yonke indlela ngiyacabanga ukuthi kodwa Nkosi yami ngenjani uNkulunkulu wami ngiyenzeni ubani shizo mangifika lapha ngitshela abafethu ala inkinga enala kanje so hayi ndoda uma wakho okuzalayo uma wakho ngempela yona ndoda osudla ngathi uma wakho ngempela lo kimi mfethu uma wami ngempela ungizalayo uma wami so hayi ndoda hambe police station ngeke ilunge lento yoba nenkinga la iJozi uzofa abakwazi labantu umphakathi ukubona ofuma manje laba kuthiwa wenza into ngempela uyenzanga ufe intonga yakhe hamba lapha ayikodwa ima wakho nonya ngingaspanele iding ngihambe ngifuna ipolice station ngisho ufuna ama police station sengihlala lapha ngifike epolice station ngitholile angibizwe ipolice ngibuza kwenzakalani ndoda chaze akhulume kuna kahle inyembezi igcwele amehlo athi lo baba ndoda ngoba futhi abantu banesibindi ndoda uma wakho lo okay asihambela inkinga abefonela iveni ayibangithathe hayi vele ukhona sihamba isifike ngibakhombisa i-direction endlela sifike sehle singene nawo amaphoyisa aqhamuka nawe manje sihamba nawo hayi mengena amaphoyisa ubhizi uyaneka la kade washa samaphoyisa usawubona uyamazi ebhuti athi hayi ngiyamazi ubalo hayi ufana so manje usho la ngikhala ngokuthi uthini wena athi uqinisile inkinga manje angimthembi hawu usikhotheni kade ehlala emgaqweni kahle na useveze amaphoint ukuthi izizathu sokuthi acabange lento kanti sengibatshele konke mina akukho engibafihlele kona ukuthi mina njengoba ngilanga kade ngihlala emgaqweni kanje ngilethwe kanje ngibachazele yonke isituation ayikho into engibafihlele yona nje sebatshela ukuthi phara washasha indaba manje ngimthembi mase nengane hayi cha ingane buka mafinyila ingane igcobe ngamafinyila okusho ukuthi mina ucabangela mina ukuthi sisi wami umncane ngoba mina ngisile ekhaya ngithi ngingenza into kanjalo la sithi lo baba ke lalela ke mama siyazazi inkinga enjengane nabazali abangena ngqondo siyanazi lo mfana lo ungapheli isonto laye abuyele eThekwini ngoba ngathi uzosilethela inkinga azoletha uwena hayi lo mfana wena uzombulalisa le mfana la ngabuya ngishosholoza nje ngiyiphasela nje shosho nginyuka ngebhasi ngehla ngishosholoza ngiyiphasela nje lela sibusuku nje lelifakwe etrainini kuthiwa hayi ke bye ngaphinda enda lapha la emgaqweni le roller coaster ngicabanga ukuthi roller coaster ka 22 years ya ngiphuse ngihamba ekhaya 22 years ngaphuma ekhaya nginje so ngathi mangifika emgaqweni imphandle ade wenziwa ngokuba banje inkunzi ubanje inkunzi ngafikela kuyona ngayibamba yabo kodwa isalukwazi amagama esangitshela wona sangitshela ukuthi mntanami ukube kulele kubili la kwena ngabe kuyavusana wena ubusisiya wena ukuthi awazi inkinga yakho ukuthi yazini uma ungayike ukukhalisa abantu
ulwele ukuthi ongcono bajabulise noma ubasize uzophila uzoba right. Imali yakho uyisebenzele yonke into yakho oyenzayo uyimele nje ukukhula kwakho ucabangela nokuthi unomana ongazali babo wakho ongazali umuntu. Awu ubuye leso sibusiso wethu. Lo muntu akazali ngisho mina athi ngifike emakhaya kubo le kwathiwa yini adoptile yena wathi hayi ingane yandodana. Yayizwa leyo lesa salwazi sangifaka esiswini saso njengephupho ashelo neni njengokusho kwephupho ngenzela konke angifuqama mina benginemali yokuthi mangiqeda isikole mengifuna ukuya e-university ngiyongena phakathi ayikho into angangihlelela yona ayikho into ngisho ngisho ngangathola lutho ndobe ngasekho hayi anginankinga uthando la ngipha lona iyona into enkulu kumina futhi kuyiyona engigqugquzelayo eyenza ukuthi impilo yami ishintshe ngizama ukuya lapha kuleli point lokuthi ngayiya kanjani lezi zinto ezibhedayo hawu cause ngabuka isituation yami ngeke ngifanise nomunye umuntu yabo ngaphela mina kahlahle bengihleze ngisho ukuthi hayi nginobaba nginobani kodwa nithi find that kahlahle ngintandana ngoba uma uyaphila uyimanje uyaphila kodwa uma ngibuza ukuthi uphi ubani ungithola phakathi ubaba uyaphila yabo abazali bami bayaphila bonke kodwa fanele ukuthi abekho ayizwa lonto fanele ukuthi abekho into engekho nje ba exist so that's why ngase ngithathe izinqumo zokuthi ngeke ungisize ukuthi ngibe hlotho mina ngidinga uNkulunkulu eduze kwami yabo mina umuntu engimdingayo ozokwazi sangiguide mhlambe abe provider kumina ngendlela njengoba ngiyaphambili ngase ngithatha lezi zinqumo enjalo ngaqala ngashintsha ukwenza yabo la ngitshela ukuthi Goskotheni abama legend mina I'm the one the most legend la eThekwini. Most abafethu bafikele kumina. Yabo. Abafikele kumina ngafika abaningi basizile futhi abakhombisa indlela ukuthi bayiphilise. Ngabafundisa inkundla abafundisa ukudayisela. Ngidayisile kakhulu. Mina Skotheni uqala ukwazi ukurika amasimkhadi omshini. Nje kuningi. Engikwenze namathuba afikile. Amathuba mezokufica ungakakhulu emqondweni ungakathi kwenzakalani noma kufica ehlathini yabo kuba nzima kunzima so even naye unga ngicabanga ukuthi is the first time kuyimina decide ukuthi ngiyeke cause angazi ngisibona isidingo sokuthi ngiyeke all along cause bengibuka ukuthi noma ngiyeka ngiyapi ngizobuyelaphi ikhaya anginayo yabo ikhaya fanele ukuthi anginayo into engekho enye into yababuhlungu mfethu njengoba ngihambile kushona ugogo ngafika lapha ekhaya angilalanga kodwa khona ngafika ntambama ngafika ngalala kobanye cousin bethu lapha basekhaya kodwa siba umakhelwane yabo yeah isakusasa-ke kwancwatshwa-ke yonke into mfethu ngiyabona ukuthi mina kuphela ushonele la ubaba akanankinga abantu abanankinga yabo umuntu ushonelwe yimina nezinye iy'hlombe zangitshela kuthiwa hayi fana wami uqine yabo you're right ngoba impilo injalo yabo ya sambili isithando sakho vele abantu abaningi babazi ukuthi mhla kuhamba lesalukwazi uyayibona ukuthi uba njani ayibona yona kanti mina ngayiqeqesha kusa-early yabo ngayiqeqesha esaphila ngaphinde futhi yena ngokwakhe wayefuna ukuthi yonke into
ngibe provided la ngisuke ngikhona yabo. Alright, ngiqamba manje khona kade ngithatha mengipha khona yabo. Kodwa bengasinto ecompulsory ukuthi manje sekuma budget ukuthi sengime ngaye yabo. Ngiuphanda ngijwayeze ngayitshela mina ukuthi anginabani. Yabo akekho umuntu efanele ngimhluphe, fanele ngihluphe mina. Ngayijwayeza leyo mpilo. Shithi mangifika ekhaya lapha ethe ngiyayibuya family trip bethi bakhona bonke mina kuphela ngekho. Hey. Ngibuza ukuthi lo muntu oyakha la family tree le. Yini ayirana emqondweni wakhe. Okusho ukuthi mina ngi-exist kahle kahle. Kulabantu. Bese umbuzo wami uthi ke why? Ngoba phela ngiyilethanga. Angizange ngilethe. So izinto enjengalezo mina kahle kahle mina funa abahlamba ngisekho emhlabeni. Ngoba nginaso isibindi angisabi, ayikho into engisabayo. Angisabi lutho, ayikho into engiyinqenayo. Ngoba ayikho into engathi mhlambe khona into engiyibambile noma mhlambe engisindayo cha. Kodwa ngokuthi ngayitshela into eyodwa ukuthi kunokuthi ngivumele isimo engisibonayo vele ukuthi vele ngishona phansi. Ngona ngime noNkulunkulu ngime ngokuthi mhla uphela wami ngazi ukuthi ngiyaphi. Ongcono. Since ngasithatha lezi nqumo bethu engiqamba mama. Impilo ayifani. Ngiyayikarabhela vele sempu ngidilela nodoti. Udoti isikhathi esiningi ngidilela nawo. Kodwa ngiyasurvive futhi kahle. Yabo. So abasekho ke labantu umkhulu ugogo abasekho. Ayizona. Kusele bona ke laba basele. But mina I can't ngivele ngisuke ngithi mina ngiyekhaya. Ngiyekhaya. Ngethwa. Awuphela ama drugs ngiyekhaya. Ayibona. So mina ngisengayitshela ukuthi shuthi konke kwami noma ukushintsha kwempilo yami yoshintsha emgaqweni. Nje ngasho njalo phela sengimdala manje. Ngamkelile futhi ngoba ngakuthatha ngakwamukela ukuthi wavela hlahla impilo yami ikanje. So nafethu iyona into engayisho ukuthi kubhlungu yabo. Kodwa futhi ngiya-understand. Yabo. Ngiya-understand ngokuthini already vele lingizalayo. Futhi kuyacaca ukuthi vele kahle ngangasiwo wakhe. Yayibona umuntu owayengicelile ilo ngikhulisile yabo. Yena wasetshenziswa yena. Yize into ngisho kwasetshenziswa isisu sakhe ukuthi angilethe emhlabeni. Yabo. Yena ke esikhundleni sokuthi ahloniphe leyo umsebenzi wakhe ukuze athole isibusiso sawo. Ngoba phela nginokuthi ngacelwa isibusiso leso umuntu eyicelile mayizo deliver ayizo leyo nto sisibusiso. So uma uthi yena ukwazi ukuthi alahle isibusiso inkinga yabo. Kodwa ke lokho akusiwo kwami umdali owaziyo. So mina sengadecide ukuthi mfethu konke okwenzekala empilweni noma empilweni yami ngikubhekisise kahle noma ngikubukisise kahle nengikwenzayo ukuze ngikwazi ukuthi kusasa ngazi ngoba ngeke ngithi ngena background ngena lutho ngena khaya ngiphinde futhi mina ngikhalisa abantu ngapha ngikhenya abantu yabo ngihlutha abantu into zabo no. That's why ngakhetha ukuthi imali ngithola mhlawumbe ngisidle yabo. Ngiyacela mhlawumbe ngiyamphathisa umuntu yabo ngithathe recycling. So ngase ngikhetha kanjalo. Kodwa nje mfethu kwiphathi le
yokuganga nani hayi sengadlula lapho abafethu bathi hayi ukawotile awukawotile hayi bathi hayi vele ngikawotile anginankinga awu so i-experience engiyifundile emgwaqweni inkulu kakhulu noma ngena into ephathekayo mhlambe incwadi mhlambe certificate kodwa i-training yale emgwaqweni imajor training yale emgwaqweni ufunde ukuyimela ufunde ukuba nento yakho ufunde ungadependele komunye umuntu ufunde ukuzazi ukuthi wena kahle kahle ubani so leminyaka le engihlale la ngigene too much things kuyona kangangokuba mina angiboni futhi ukuthi khona okushodayo kulokhu i-theory ne-practical yala emgaqweni ikumina yonke kahle kahle umgaqo wena engiwuphefumulayo ngoba mengathi ngiyahamba ngihambe naso ekhaya mengifika ekhaya ngathi sengivisitha ngendlela angizizwa kahle ngathi ngivashile mangabe ngisekhaya ngoba inhliziyo yasho ukuthi isekhaya kodwa ayikho into ebambekayo ephathekayo engathi nayi la esekhaya le sihlahla sitshalwe yimina lokho ayikho ngisho yodwa awu ukuchaza ukuthi shithi nabo sebangimayinaza yabo bangimayinaza enhlizweni zabo bangimayinaza vele ngiyazi-ke vele umuntu ongenandaba naye vele kulula ukuthi umayinaza yabo vele ngangazi futhi ukuthi salukwazi one day siyohamba futhi mhla sihamba kuyoba nje ngangikulindele konke lo ngoba sangitshela eli naso sathi mntanami kube ngoba uyabona ukuthi mina ngedwa nawe la bonke labantu abakufuni bakulahlile uma wakho babakho wonke umuntu ozokutshela ukuthi awungathi ngafuna ngisho nawo babakhe mina ngizomenzani manje uyabona leyo mpilo leyo mfethu mina ngikwazi ukuthi ngihlale kulalela leyo nto so umgaqo ube yiyona nto engibona ukuthi umqondo wami ukwazi ukuthi ngibe free ngikwazi ukuthi ngicommunicate nabanye abantu ngibe right nje ngikwazi ngijabule nami njengawonke umuntu ngingabi stressed cabanga ukuthi ngizothiwanike manje hey kasengenzeni-ke manje ngizobuncinkiselelwa ngani-ke manje ngiyayizamela into engizoyidla ugwayi ngiyayiphantela ayikho into umuntu lapho engizoloku ngithi ngilandela naye ozoloke ngijaje ukuthi ukuthi ongijaja anginandaba naye vele khona umama ongitshengisa ividiyo yakhe uhlukunyezwa ingane yakhe uyithanda ngendlela yokuthi uyithanda konke okusemandleni akhe ungathini kubantu abangahloniphi abazali babo kodwa babanikele uthando ngibatshela kodwa bafethu ukuthi bafethu kuyikona ukuthi izulu siyasho sithi amathanga ahlanzela abangenamabhodo mina ngibuke lolu thando engangilinikwe lesasalukwazi ukube mhlambe ngalithola komunye umndeni mhlambe lesasalukwazi sasingekho kulo mndeni esasikuwona mhlambe ngabe kungcono ngoba abantu efanele ngabe benze okuright kunabantu abadinga iy'ngane ngempela abayidingayo iy'ngane kodwa bayitholi kunabantu abayitholayo iy'ngane kodwa still lento angazi ngayichaza ngithini yabona iy'nkinga khona omunye umfethu engangasipala naye alibhani naye wayeshaya uma wakhe basedakiwe engamtshela ngathi bra wami yabona bra wami wathi uyayenza le nto ngikhona mina ngiyokulimaza ngoba mina umuntu esifazane ngimhlonipha kabi mina ngicoshwe umuntu esifazane emgqomeni manje yabona ukuthi uzona lokuzalayo wena okuthandayo-ke wena yabo yeka lo wami mina lo wami vele wangitshela into eqondile yabo uwenze njengoba wenze njengesizwane bra wami wagcina ngci njalo medake ushaya uma wakhe hayi ngimshayelayo
angazi ukuthi umshayelana. So izinto bafethu bayazenza njengoba ngihleze ngisho ukuthi nala emgaqweni abantu bangasibona sila sibethi amaphara wathatha abazi ukuthi sifike kanjani, iziphi ingqinamba ezisilethile noma yini esilemina ungingificela oqala lo ngifice sengivele sengisemgaqweni. Ukufika kwaye ungifika yafika amadrum plastic bag to amadrum ngithole point kuphela yajika yabayi abamagram yaba half gram yaba maket kwaba amaqhuzu kwabanje umkhumbi kwafika idraw zashintsha idraw zaba transparent zaba green zajika sizama capsule manje ngikhona kusona eqaleni ngikanje ngiyasurvive futhi is not mhlambe ngisekakhulu noma mhlambe baningi bafikele kumina ngihlala nabo kanje ngithi bra wami kwenzekalani angitshela ngimtshela slice eThekwini mfethu khambe kanje angisho ukuthi ngazi kakhulu kodwa mina indlela engiyisebenzisayo kanje cela ukuthi uzame nawe ukwenza kanje ngithi ngiyazi seshawa for amashona ngiyazi ushayisa imoto ngiyazi ukuthi baningi ngihlala nabo kanje mina ngoba ngisekakhulu umusa nami kaJehova ukuthi ngishaya iminyaka emingaka estradini and see few abantu asebehlala leminyaka see very few most bafika manje bonke labafethu bafikele kumina bafice mina la emgaqweni and yazi ngathi most futhi bahambile futhi nami angayi lento benzeka kanjani umuntu uma ngabe fika akhetha ukuthi ngiyasondela eduze kwami uyasho umanana ubo njengoba ngitshela ngibafuna uncelisile abafethu bayimele namhlanje abagangi bayizamela ngendlela right ngami and yona into engishaye ngayo isifuba ukuthi kodwa ngongcono abakhona abaconfessayo ukuthi imisebenzi emihle engiyenzile kubona iwukuthi because mina angikhumbuli nginesikhotheni engathi uyisitha sami ongaba isitha sami mhlawumbe ngabe unemona mhlawumbe wento mhlawumbe sibanga mhlawumbe mina ngumuntu omahamba yedwa isikhathi esiningi ngihamba nomuntu kusekhona into esiyenza ngaleso sikhathi hlukani ngihambela ngedwa ngizenze yonke into yami kodwa mase sengijabula nawo wonke umuntu ngisho sengiphethe imali ngiyamsiza umuntu ofuna usizo yonke sidla sonke ngoba ibona abafowethu engibazile mase lenkinga obhekene nayo nginesiqiniseko ukuthi ukhona omunye umuntu ozobuka lolu hlelo uthothi unenkinga le wena obhekene nayo yini ongayikhuluma kuyena kulowo muntu ukuze mhlawumbe kusasa eyithole sendaweni eright engayithole ngapha emgaqweni mfethu into engayisho one i-situation ekanje especially mayisemndenini i-ghost ngobani phela umndeni mfethu iyona ndawo yakho mfethu ekuyiyona mfethu place yakho yangempela mfethu efanele ngabe ulirealize kulona mfethu ume kuyona ukuthi cha la ila ngizinze khona so uma ngabe kuyikhona la kubheda khona mfethu into engamenza ukuthi aphume emgaqweni angafiki futhi wasemgaqweni ukuthi azame ukuconsulta abantu abangekho emndenini mawukuthi usemncane ngaleyo ndlela because nami ngangisemncane ungaconsulta ngisho ama-social worker uchaze udaba lakho ukuze into yakho isheshe ikhulunywe ilwiwe yabo mawukuthi usumdala usungakwazi ukuyimela mfethu mawukuthi na indlela ukuthi kube khona omunye umuntu ongakwazi ukukhuluma naye understand akusize cause ngeke ukwazi ukuhlala phansi kwe-stress ukuhlala phansi kosizi
kunzima because abanye abantu abaningi umunye uthola ukuthi yazi kunabantu ethothi bawu-15 kubo kodwa yazi mawufika ekhaya labo yazi ufika u-enjoy kanjani bawu-15 kudlele endishini eyodwa ngabo kuyahlusheka ngale ndlela kodwa ufika u-enjoy yazi ubona ufudumala ekhaya indlela angazi cha i-communication yabo bayazwana bayathandana bayagadana yabo nje impilo yabo bayazana ukuthi siyifamily bese uzongitshela ngabantu abawu-3-4 kwi-big house 18 room 18 room akusole lutho la mawufuna uchize uthatha ufuna upholo uthatha ufuna kube nenkinga lapho ayizwa lona sengihambile mina bhuti ngihambile ngibonile ngangitshethile la costa yami impilo ngi-understand njengoba ngi-understand ukuthi konke kusengqondweni yami noma ngikhiphe ngikubeke la kodwa ngi-understanda that's why awucabangi ukuthi kusasa mhlawumpe uNkulunkulu esekukhiphile kule nto kungamela uvule i-organization ingakwazi ukuthi imele abantwana abanenkinga efana neyakho mina ngishejele mina ngenza ade ngenzile i-facilitation ngenzani futhi ngenzani bahlale kuthiwa so yini leyo qwashisa abantu ya nje ubrief abantu yonke leyo nto ngikwenzile ayikho into engikwazi ukuthi ngiyenze yabo ukuthi angifuqa mama yabo inhliziyo yami ibhlungu kodwa ngokuthi sengamkela akusenani yabo kodwa mina isifiso sami ngiyafisa ukuthi mase ngisizakele nami ngibasiza abanye abantu lokho kuyohlezi kusengqondweni yami mengisaphila kuyohlezi engqondweni yami ukuthi kube khona nami isandla engisilulayo kwabanye abantu engibona ukuthi bangagcina bese inkingeni icishe ifane yami no bafo inembuzo bengade ngikuprepare yona kodwa kubonakala ngathi isidla amaningi esakeni nanayo mfowethu lokho le interview ithathe yaba yinto ebengiyicabanga umuntu onamahlaya okhonza ukuyincokolela ukudlala nje mayekhuluma bengi-expect amahlaya ngoba ngizodade size la but kuyacaca ukuthi wenye into kodwa uhamba ngaphansi kwenye into okuyinto mfowethu engandele bani uzuzwe ngoba ususho ukuthi mina ngibhekene nento kanje ngicabanga ukuthi bafo kuzomela ubuye for part 2 alright sizokhuluma nangezinye izinto hey mfethu angazi ukuthi ngingakusiza ngani kodwa ngiyakholwa ukuthi ababukeli be-MPTV mhlawumbe ukhona ongavela benosizo nanayo uma nani okulethela angicabanga ukuthi uyayazi lento le uzothuka nathi sonke ukuthi awu kanti ngoba bese expected thina i-interview nje ehlekisayo iziyophela mfethu ngalendlela umuntu engikwazi uyena nengimbonile mangiqala ukumbona kodwa manje kuyacaca ukuthi inkinga enkulu engaphezulu kokucabanga kwethu ngiyathemba mhlawumbe ukhona ozovela akwazi ukuthi ebe usizo angithembisa izulu namhlanje kodwa makukhona kosebuke wezwafika la okusho ukuthi engakwazi ukulekelela uma enamandla noma ikhona indlela ayicabangayo yena ukuthi engasiza kanjani esimene esinjengalesi uhlelo how I ended up in drugs okuyingozi ngaphansi kwesitebele i-MPTV1 lapho silanda khona abafowethu nodadewethu abaseyisidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bangena kanjani ezidakamizweni ngenhloso onqangi yokuzama ukuqwashisa umphakathi ukuthi ungaweli ezidakamizweni ngakho ke umuntu oqalayo ukuba ingxenye yohlelo lethu siyacela agcindezele subscribe button agcindezele nebell ajoine ne-membership if mhlawumbe ufisa ukuthi usifonele ungafona inamba nethi 081 513 5606
081 513 5606. If ufuna ukusithumelela uWhatsApp ithi 071 2817 509, ithi 071 2817509. Siyabonga kakhulu kubona bonke abathe baba ingxenye lolu hlelo. Sizozama futhi ukuthi sibuye noma siya kusasa if kuzokwazi ukuthi kwenzeke. Ngakho ke mina igama lami nguProfessor Ngwamkhize Mdabuka phansi esigodini sakaBheka umthetho le kwaNongoma ehlala Nkosi ngasohlangothini lakaMandlakazi sengcenga.